Ilizwi lokuphila ngoba lona lilihlehle. Ilizwi lokuphila lisisiza lona ngobunqobukhona. Ilona-ke limnandi-ke ilizwi lokuphila. Ilona-ke limnandi-ke ilizwi lokuphila. Liyasimema ilizwi lokuphila. Niyalalela nonke na ilizwi lokuphila. Nibizelwe izulu nonke nosithulu. Ilona-ke limnandi-ke ilizwi lokuphila. Ilona-ke limnandi-ke ilizwi lokuphila. Yebo, lona limnandi-ke ilizwi lokuphila. Lithi singasindiswa-ke ilizwi lokuphila. Liyasingcwelisa lisijabulisa. Ilona-ke limnandi-ke ilizwi lokuphila. Ilona-ke limnandi-ke ilizwi lokuphila. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ngiyambingelela ekhaya kwaKheswa egameni leNkosi UJesu Kristu. Ngiyathanda kodwa ukucacisa-ke ukuthi njengoba-ke ngiyirekhodi inkonzo, kusho ukuthi angikhulumi nomndeni wakwaKheswa ngqo. Ngikhuluma nabantu abawu-5,500 abasekhaya lezwi, ngoba sokuzoba yona nkonzo yosuku. Kusho ukuthi-ke bengifisa nje ukukudlulisa lokho ukuthi yebo ngikhulekile, ngicela uNkulunkulu angiphizwe sizolufunda kwaKheswa njengoba sikhona la eMaritzburg, kodwa-ke izwi liyizwi lingelethu sonke. Ngicela sivule amabhayibheli ngoba bese sikhulekile sifunde incwadi ka-Isaiah 41 izwi nje kujwayelekile sophinde verse 10.
verse 13 izwi Isaiah 41 verse 10 verse 13 kufundeka ke kanje ungesabi ngokuba mina nginawe ungapheli amandla ngokuba mina nginguNkulunkulu wakho ngiyakuqinisa futhi ngiyakusiza yebo ngiyakusekela ngesandla sokunene sokulunga kwami verse 13 ngokuba yimina uJehova uNkulunkulu wakho ubamba isandla sakho sokunene nothi kuwe ungesabi mina ngiyakusiza uNkulunkulu makabusise ukufundwa kwezwi lakhe uma ke sinaka siqaphela uverse 10 uqala ngokuthi ungesabi bese noverse 13 engcine ngaye naye uthi ungesabi ngokuba mina ngiyakusiza ngiyathanda ukuqala ngidlule kuleli gama lokwesaba ukuthi kanti yini ukwesaba size siqwashiswe kangaka ngakho uma ethi uNkulunkulu singesabi ngike ngalicheck-a leli gama ngokwe dictionary bese sibuye sibuka ke ngokwezwi lithi it's an unpleasant emotion caused by the threat of danger, pain or harm. Ukwesaba ukuba uzithola usesimweni esingaba nobungozi noma silethe ubuhlungu noma ukuhlukumezeka. Lokho kudala ukuthi umuntu esabe. Ngokwezwi-ke ukwesaba kuvela kuSathane futhi kuyisitha sokukholwa. Ukwesaba kumelana nezwi likaNkulunkulu. Fear is from the devil and it's the enemy to our faith. Izwi leNkosi ke malichaza liqhubeka ngokwesaba ukuthi asamukelanga umoya wokwesaba kuTimotheo wesibili chapter 1 verse 7 emayibhala umpostoli Paul ohola umoya kaNkulunkulu uthi ngokuba uNkulunkulu akasiphanga umoya wokugwala kepha owamandla nowothando nokuzikhuza iwona moya esiwunikiwe loyo umoya wamandla nomoya wothando nomoya wokuzikhuza. For God hath not given us the spirit of fear but of power and of love and of sound mind. Uma ke umuntu esaba ukwenza utho okufanele alwenze isona sikhathi sokuba umuntu azihlole areflecte kulelizwi elithungesayo ngoba ukwesaba akufanele sibe nakho uma siphila. Uthi ke uverse 10 esimfundile ungesabi ngokuba mina nginawe. Ukwazi ukuthi uNkulunkulu unathi kwenza singesabi kusipha isibindi. Ukwazi ukuthi uNkulunkulu nawe kuqeda uvalo. Ukukhohlwa ukuthi uNkulunkulu nawe kuletha ukwesaba. Ngakho simelwe ukungakhohlwa uNkulunkulu uyasithanda, uNkulunkulu usidalile. uNkulunkulu akafuni noma munye angafinyelele ezulwini ngosuku lokugcina. Kodwa inkinga yethu sibe sikhohlwe masisaphila emhlabeni ukuthi uNkulunkulu nathi sithathe inkinga zethu sizithwalele engabe inkinga zethu siziphonsa kuyena. Nabafundi ke ngelinye ilanga bakhohlwa besemkhunjini ukuthi uJesu nabo behlelwa ukwesaba. uJesu wayesaphumule elele bakhohlwa ukuthi unabo kwafika lokhu kwesaba kuMarko chapter 4 verse 35 to 41. Lapho bekhumbula ukuthi uJesu nabo bathi kuye mfundisi awunaki nakuba sibhubha na. Umuntu ke uma esenkingeni kade ekhohlwe ukuthi uJesu khona uText leyo nkinga aqhamuke sezithole sona uNkulunkulu njengoba besha abafundi awunaki inkosi noma sifa sibhubha na. Bayithatha iblame sebeyiphonsa kuye kanti bona bakhohliwe ukuthi ukhona kwasekuqaleni. Lithi izwi ke lenkosi wayesevuka wakhuza umoya wathi kululwandle thula uthi du. Kwanqamuka umoya kwabakhona ukuthula okukhulu. Wathi kubo yini ukuba nesabe kangaka na. Sikhuluma ngokwesaba ukuthi umuntu uma ekhohlwa ukuthi uNkulunkulu khona wehlelwe ukwesaba.
uthi uJesu yini ukuba nesabe kangakanani, yini ukuba ningabi nakukholwa, ngoba lezi zinto azihlangani, ukukholwa nokwesaba. Uthi kuverse 41 kaMarko chapter 4, besaba ngokwesaba okukhulu, bathi omunye komunye, kanti lo ungubani lokhu nomoya nolwandle kuyamlalela. Sibona isimanga la uJesu esimkhonzayo eshintsha ukwesaba ababenakho abafundi ekwenza ukuthi besabe yena osatshwa indalo, ngoba phela babesaba bona ulwandle, kanti yena akafuni sisabe into edaliwe, ufuna sisabe yena omdali wezinto zonke. Athi kuMathewu 10 verse 28, ningabesaba ababulala umzimba bengenokwenza lutho emva kwalokho, kodwa mesabeni loyo othi esebulele abe namandla okuphonsa esihogweni. Sibona uJesu beshintsha ukwesaba, besaba ulwandle, besaba umoya, besaba into edaliwe, kanti thina sikhonza umdali. Uyena okufanele simesabe, singasabi lutho emhlabeni, ngoba iy'nkinga zethu zonke siyikhonza kuyena, yena ungaphezulu kwenkinga. Uthi-ke namhlanje uNkulunkulu kithina, ungesabi ngokuba mina nginawe, okungukuthi masingakhohlwa ukuthi uNkulunkulu nathi. Ungapheli amandla ngokuba mina nginguNkulunkulu wakho. Ukwesaba kuqeda amandla. Ukwesaba kwenza umuntu angakwazi ukwenza izinto. Lithi-ke izwi leNkosi, akukho ukwesaba othandweni, kepha uthando olupheleleyo luyaxosha ukwesaba, ngokuba ukwesaba kunesijeziso, nowesaba akaphelele othandweni. U1 John chapter 4 verse 18. Akukho ukwesaba othandweni. Siyazi uNkulunkulu luthando. Uma umuntu enoNkulunkulu ayikho into abesabayo, ngoba phela siyakhumbula kuchapter 40 waku-Isaya uverse 30 uthi iy'nsizwa ziphela amandla zikhathale, nabasha bayawa nokuwa, kepha abamethemba uJehova bathola amandla amasha. Bayakhuphuka ngamaphiko njengezinkozi, bagijime bengakhathali, bahambe bengapheli amandla. Kusibiza ukuthi-ke thina simethemba uNkulunkulu. Uma uNkulunkulu umethemba, ukwesaba kuyaphela. Ukwesaba-ke kunesijeziso futhi kuqeda amandla nokukholwa. Umthandazo womuntu owesabayo awuphendulwa. Sizokhumbula u1 John chapter 5 verse 14 no-15 uthi lesi isibindi esinaso kuye sokuthi uma sicela utho ngokwentando yakhe uyasizwa. Uma sazi ukuthi uyasizwa, noma sicelani siyazi ukuthi sinakho esicelileyo. Ngakho-ke singabantu okufanele sicele izinto ngesibindi, sicele izinto ngokukholwa, sicele izinto ngokwazi ukuthi uyena uzosiphendula. AmaHebheru 11 verse 6 usitshela ukuthi ngaphandle kokukholwa sikwazi ukumthokozisa uNkulunkulu, ngoba ufuna umuntu oza kuye akholwe ukuthi ukhona nokuthi ungumvuzi walabo abamfunayo. So thina-ke kufanele sikholwe uNkulunkulu, simazi ukuthi ukhona, ungumvuzi walabo abamfunayo. Okwethu masimfune. uMathewu 6:33, funani uNkulunkulu nokulunga kwakhe, konke okunye kozinezelwa kuthina. Thina okwethu kufuna ubuso bakhe, ngoba masifuna ubuso bakhe ikuyona nto yoseze singene ezulwini. Yilesi-ke isibindi esinaso kuye sokuthi uma sicela utho ngokwentando yakhe uyasizwa. Uma sazi ukuthi uyasizwa, noma sicelani siyazi ukuthi sinakho esicelileyo esicele kuye. Ngakho-ke izwi silifundayo lithi ungesabi ngokuba mina nginawe. Ungapheli amandla ngokuba mina nginguNkulunkulu wakho. Ngiyakuqinisa futhi ngiyakusiza, yebo ngiyakusekela ngesandla sokunene sokulunga kwami. uNkulunkulu wethu endleleni yethu yokukholwa uyasiqinisa. Lize lisho izwi leNkosi lapha kwabaseEfesu 6 verse 10, qinani eNkosini nasemandleni ayamakhulu. Sidinga ukuqina eNkosini nasemandleni ayamakhulu. Uthi-ke singesabi, singapheli amandla, ngoba uyena yedwa uNkulunkulu wethu. Uyasiqinisa futhi uyasisiza, uyasisekela ngesandla sokunene sokulunga kwakhe. Ezandleni zonke ayisebenzisayo thina njengabantwana bakhe usisekela ngesandla sokunene sokulunga. Ngiyafisa ukuthi lengathi lingahlala lelizwi kuleli khaya la kwaKheswa, sazi ukuthi uNkulunkulu wethu unathi ngaso sonke isikhathi.
uNkulunkulu wethu ukhona kuleli khaya, uNkulunkulu wethu uhlezi kuleli khaya. Kuphela thina masingakhohlwa ilokho, singakhohlwa ukuthi ukhona, silingise abafundi abakhohlwayo emkhunjini bagcina benokwesaba okudaliweyo baye kukwesaba umdali. Uthi-ke ngiyakusekela ngesandla sokunene sokulunga. Sikhonza uNkulunkulu osekelanayo, sikhonza uNkulunkulu osithi masiza kuye ezwe, alalele, asisekele. Athi kuvesi 13 ngigcine ngokuba yimini uJehova uNkulunkulu wakho obamba isandla sakho sokunene nothi kuwe ungesabi, mina ngiyakusiza. Usebenzisa isandla sokunene uNkulunkulu, ufike akusisekele ngesandla sakhe sokunene, abesebamba futhi esomuntu sakhe sokunene, abese ethi ungesabi, mina ngiyakusiza. Simbonile etshela uJoshua ethi, Joshua, njengokuba nganginaye uMose, kuJoshua chapter 1 verse 5, njengoba nganginaye uMose ngizoba nawe, ungesabi, ngakho akukho lutho oluzoma phambi kwakho. Nathi siphila sikhona sithembisa uNkulunkulu ukuthi akukho lutho oluzoma phambi kwethu, singesabi, sime siqine isibili. Yileyo-ke nje imeseji uNkulunkulu abenginikeze yona ekhaya lakwaKheswa, engifisa ukuthi sihlale nayo, sikhumbuzane yona ukuthi uNkulunkulu wethu unathi, uNkulunkulu wethu uyasithanda. Waphela uyasho kwiZaga 40 ukuthi phakamiselana amehleni phezulu umbone ngubani odalile zonke lezo zinto. Uyena okhipha ibandla lazo ngezibalo, azibize ngamagama ngobuningi bamandla akhe nangokukhulu bezikhwepha zakhe ayisilali neyodwa. Sikhonza uNkulunkulu odale ibandla lezulu. Ibandla lezulu beyinkanyezi, ilanga, inyanga namafu, bonke nje lokho okuphezulu kubizwa ngebandla lezulu. Into emangalisayo, leli bandla lakhe lezulu liqamba amagama, uthi ubabiza ngamagama, mayesebabiza kusali neyodwa. Ngakho-ke uJehova unguNkulunkulu ongunaphakade. uJesu wethu udalile imikhawulo yomhlaba, akaphela amandla, akakhathali, nokuqonda kwakhe akunakuphenywa. Akekho umuntu ongaphenya uNkulunkulu. Thina sizidalwa zakhe, siyizimvu zedlelo lakhe nomsebenzi wesandla sakhe. Athi nguye ophawuyethile amandla, nakongenamandla uyandisa izikhwepha. Funeka sithembele kuyena, la sisaba khona, la sibona kungenamandla, la sibona ngathi akungeneki, sibheke kuyena. Silingisa abafundi abangivusa bathi, mfundisi, vuka ubone noma sesibhubha na. Ukhona ngaso sonke isikhathi, udinga ukubizwa, esenokutholwa, simbize seseduze. uNkulunkulu wethu uyasithanda. Ilelo zwi nje kuphela, ileyo mazwi amafushane ebengifisa ukuthi uNkulunkulu anginikeze wona siwadlulise kwaKheswa, imeseji ethi singesabi, ukuba yena unathi, uyena osisekelayo ngesandla sakhe sokulunga, uyena obamba isandla sethu sokunene, athi ungesabi ngokuba mina nginawe. Ngiyacela nje ukuthi ngikhuleke emva komkhuleko khona sesowukhipha laba esinabo la ku-WhatsApp, sibe sesivula ithuba-ke uma kukhona othanda ukukhuluma egameni likaJesu. Baba wethu ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyathobeka nangaso lesi sikhathi, siyabonga ukuthi namhlanje usinike imeseji ukuthi singesabi. Wena onguNkulunkulu wethu, wena wedwa, lithi izwi lakho, akekho uNkulunkulu ngaphambi kwakho, ngoba likhi ngaphambi kwakho, futhi ngeke abe khona omunye uNkulunkulu emva kwakho, ngoba likhi ngemva kwakho. Ingakho sithumelele indodana yakho enguJesu Kristu, iNkosi yethu, izosifela esiphambanweni. Yasithenga ngegazi ukuba noma yini esihlangabezana nayo siyiphonse esiphambanweni, umthwalo ube lula. Ushilo kuMatthew chapter 11 verse 28, wathi nina nonke enikhathele nenisindwayo, wozani kimi ngizoniphumuza. Wathi ijoka lakho lilula, ngakho siza kuwe Nkosi. Uthe asifunde kuwe ngoba umnene ngenhliziyo. Siza kuwe-ke Nkosi ney'nkinga esingaba nazo, sithi wena wedwa ungumxazululi wazo. Siphonsa kuwe wena onomhlane obanzi ngoba uyasikhathalela. Ngiyacela Nkosi ulisikelele, ukubiyele leli khaya. Ngiyakhuleka uNkulunkulu wami ukuthi uhlale khona njalo, wenze amaHubo 34 verse 7
uthe ingelosi yakho iyamisa nxa zonke kwabakwesabayo ibakhulule. Nkosi, misa amasosha akho ezulu kuleli khaya lakwaKheswa, ulibiyele Nkosi leli khaya ulikhulule. Qalekisa wonke amandla esitha wanasabela, sifafaza igazi lakho Nkosi ebaleni egcekeni phezu kwezindlu zonke. Ngithi umoya wesitha unasabela Nkosi, bangabantwana bakho. Isaiah 54:17 asikho isikhali esilolela umndeni wakwaKheswa sokuphumelela, nolimo olubavukela uzolwahlulela. Ngiyacela uhlale ubuse intando yakho yenzeke, lokho okuhlosile ngekhaya makufezeke, isitha singabi namandla ngalutho. Nkosi, wena wedwa uNkulunkulu ophilayo, wena wedwa uNkulunkulu osithandayo, ngegama elinamandla likaJesu ophilayo. uNkulunkulu wethu sinikela kuwena nakho umndeni wakwaKheswa. uNkulunkulu wethu nginikela kuwena abantwana bakwaKheswa. uNkulunkulu wethu nginikela kuwe bonke, ngithi ngegama elinamandla likaJesu, bathwale ngamaphiko akho omoya, ubafihle njengenhlamvu yeso lakho. Wenza amahubo 139:5 othe umuntu wakho uyamzungeza ngemuva nangaphambili, ubeka isandla sakho phezu kwakhe. Zungeza leli khaya Nkosi, ngemuva nangaphambili, ubeka isandla sakho phezu kwalo. Sibanikela kuwena Nkosi kuze kube usuku sonke singena ngale ekhaya ezulwini. Udumo lonke silinikeza wena, sithi uJesu Kristu iNkosi. Amen.